Awusuka ninike amadoda sekuphinde kwasa futhi ngiyanibingelela ngenamukelo hlelweni lethu lezindaba iSpimila TV1 ukuthi uma uqala ungena kuhlelo lethu sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe ungalezi phela iphutha lokukhohlwa ukushare link yethu ukuze sidlondlobale njalo. Bathi kunjalo yomabhinqa bathi ziyakhala bakwethu la ngiphethe Udumakahle umaphathe fika uthi ke umaphathe fika bakwethu imbuzi mawa icace kwamakhulu amawa la ekuzalela khona izinkozi into ehlula ojakalase uthi ke bakwethu eziyophika nayo ziyophuka amathambo fala kahla untombi ziyamkhonza zithi akukho sandla saphatha isagila zikhona umpondo zenkunzi azibolekisi isahlaba unyawo kazihambi zingenamnikazi uthi ke Udumakahle bakwethu kusho yena ongangengoma yakhe ngisho ezweni likangangezwe lakhe #impica badala uthi ke ngomhla ka28 May 2022 uthi asiphelele sonke bakwethu eJimistini kwiamandla nobuciko festival uthi ke bakwethu into ayipostile uposte isithombe senkosi yamagcokama ezobikhona naye kulomcimbi uthi ke ngithe naye akeze azofunda ingoma sengimhlolise kakhulu umfana wami #amandla nobuciko usho njalo ke bakwethu Udumakahle poste isithombe senkosi yamagcokama ivenue bakwethu iseJimistini amathikithi ama-general bathi 120 kanti ama-VIP awu 250 kanti ke wona ukhula box bakwethu 30 rand nje kuphela bathi free cooler box VIP ticket first 100 rand people per soul usho njalo ke insizwa umaphathe fika bakwethu la poste lenkosi yamagcokama asazi ke noma uyagadla yini bakwethu kodwa ke neposter bayivezile ukuphusha umsebenzi ukuthi abantu abaphume ngobuningi babo bathi kongapheli kuyahlola bakwethu mina sengiphuma kanje njengentatheli eSpimila TV1 ngicela ukuthi ningibambe ivideo nelandelayo ngokuzayo sesozwa ngani kuma comment section ukuthi niphawula nithini nina ngalolu daba Bayami ngoma, nalazana lapha kimi.